Kukhona ke eJerusalem ngasesangweni lezimvu iqhibi elithiwa ngesePeru iBethesda. Linemipheme eyisihlanu. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi. Awuthi amen. Abagulayo abaqali ngawe emhlabeni. Hallelujah. Abaphathwa izinyawo abaqali ngawe emhlabeni. Asiqhubeke. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu izimpuphuthe nezinyonga nabashwabeneyo belinde ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Hallelujah. Sonke lasilinde ukwenza njani? Ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Right. Ngokuba ingilosi yayehla isikhathi ngesikhathi ifike izamazamisa ini amanzi. Oh amen. Na ukuphi uselayini? Ukuyo le layini yabantu abaya ekuphulukisweni. Ungabe nankinga nangabe ephulukisiwe unumber 1. Nawe uselayini. Ungabe nankinga nangabe kusizakale unumber 2. Nawe uselayini. Ungabe nankinga nangabe kusizakale unumber 4 na number 5. Nawe ukuphi uselayini. Kungenzeka unumber 3. Kepha uselayini. Kungenzeka unumber 4. Okusalako uselayini. Kungenzeka unumber 30. Okusalako kuphi uselayini. So ungapheniki 1. Number 2 ungabi nejealous. Number 3 ungaziboni ngathi izono zakho zinkulu kwendlela zabanye abantu. Nawe uselayini. Nangabe ugraduateile makhelwane. Abagraduate nawe uyenza uzograduate. Nangabe uyashada umntana kamakhelwane akashada. Nabakhe basendleleni bazoshada. Nangabe uthenga imoto umakhelwane i-double cab akayithenga. Nawe uselayinini uzoyithenga i-double cab. Nangabe uwakhile umuzi omkhulu umakhelwane ungabi nankinga. Nowakakho umuzi uyeza. That's why lithi iBhayibheli. La kunendoda ebeyigula la for 38 years. Nayo le ndoda yahamba yojoyina abagulayo. Waba yigulane zonke eqhibini laseBethesda. Zonke lezigulane zilinde uJesu. Zilinde ingilosi ezofika izamazamisa amanzi. Manje le ngilosi le ihlupha ngoba ayaziwa ukuthi ifika nini. Noma ifika ngomsombuluko ayaziwa. Noma ifika ngaloSihlanu ayaziwa. Kodwa kusalako yona yenza njani? Iyafika. Nayifikile benza njani abantu? Basinda but abanye abasindi. Hayibo nithi amen. Amanzi wona hlala njani? Ekhona. Ingilosi lehlala ingekho. Amanzi nayingakazange athintwe yile ngilosi awaphilisi. Bawabheka na ngoba yazi ukuthi ayikho into engenzeka ngalamanzi. Ayifanele namanzi kaMasipala. Hallelujah. Bayawabheka nabo ngoba bayazi ukuthi amanzi ngeke athulise ngisho nekhanda. Kodwa baze bayibona ingilosi iwanyakazisa amanzi. Hayibo nithi amen bazalwane. Wonke umuntu usuka ngejubane afuna kuba unumber 1. Ongena eqala bese uyasinda. Number 2 no number 5 no number 10 abasasindi. Bese bathi hayi asikasindanga namhlanje. Kepha kusasa siyasinda. Ngizela kuzomemezela empangeni ukuthi namhlanje iqhibi liyanyakaza. Abagulako namhla bayophila. Abangaboni namhla bazobona. Abangahambi namhla bazohamba. Abangasebenzi namhla bazosebenza. Abathakathuka kumthakathi namhlanje buyasha buyafa buyaphahlaka ngegama likaJesu. Uma bekubuza ukuthi siphi isimanga iqhibi laseBethesda, iqhibi laseMphizo, iqhibi lasempangeni liyazamazama namhlanje. Lizamazamela wena ophethwe inyawo, inyawo zothula. Lizamazamela wena ophethwe amadolo, amadolo azothula. Lizamazamela wena osindwa amahlombe, amahlombe azawubalula. Lizamazamela wena abakufaka imeko, umeko uyahamba. Awufuma uthi amen. Asifinde. Bonke bebehleli belinde ini ingilosi.
Hallelujah. Alinde ini ingilosi. Izwi likaNkulunkulu engitshela ngalo. Basalwane, into zikaNkulunkulu ziyalindwa. Tshela makhalana, into zikabani zikaThixo. Senza njani? Ziyalindwa. Angithi amen. Asifana nasespasa shop. La ungena khona ufika uthatha uphuma uhambe. EzikaNkulunkulu sifuna abantu abanenhliziyo elindayo. Kwake kwalinda uSara wase waguga. So ke thi ngilinde ukuba nomntwana. Vumane enkonzweni sithi amen. Kwake kwalinda uNoah awakhila umkhumbi. So la kathi ngilinde uzamqola imvula kanti iyoqhamuka ngakuphi. Ngoba esikaThixo izinto senza njani? Ziyalindwa. Kodwa ngisela kuzomemezela ukuthi ulindile mntanami isikhathi sesifikile. Wena ongasebenzi isikhathi sesifikile. Wena obongashadwa isikhathi sesifikile. Wena lobo ufuna ukuqala ibhizinisi ingaqaleki isikhathi sesifikile. Wena lobo ukhala sulinyembezi isikhathi hayibo vuma uthi amen. Sesenze njani isikhathi sifikile. Sobuyela emakhaya. Inhliziyo yethu yoba mhlophe ngaphakathi. Anivumeni nje amen. Esabathakathi isikhathi siphelile. Ungabamangala ngeke basakubingelela manje na uphuma la. Ungamangala ngeke basangena nasekhala lakho. Ungamangala bazawushintsha bathi uyathakatha wena. Kanti hey isikhathi sabo siphele. Ngizosho njalo ngithi baphelelwe isikhathi. Isikhathi sabathakathi siphelile. Isikhathi sabantu benhliziyo embi siphelile. Isikhathi sabantu abazonda wona siphelile. Isikhathi sabantu bomhopolo siphelile. Isikhathi sabantu abazisoke sibone siphelile. Isikhathi sakho njengamanje. Somebody say amen. Isikhathi sakho nini njengamanje. Esikabani? Esakho. Ukuthi esakho isikhathi uzobona ngani? Uzobona ukuthi le ikhova ziyothula. Akusophinde ekhala isikhova lapha esiqobeni. Akuyophinde ekhala amakati lapha ekhaya lakho. Hayibo vuma nithi amen enkonzweni. Uyophuma lapha esangweni labe bafaka khona imithi yabo unyathele. Bavule amafastero. Bathi namanje akagula ngeke uphinde ugule. Bakwazi uhlala ushofa ngengolofana nawe uyophinde ushofa ngengolofana. Bakwazi uhlala usengwelezana esibhedlela awusaye engwelezana esibhedlela. Vuma nithi amen enkonzweni. Siphelile isikhathi sabantu abazonda wena. Siphelile isikhathi sabantu abanyanya wena. Siphelile isikhathi sabantu abathakatha wena. Siphelile isikhathi sabathakathi. Vuma uthi amen. Fikile uJesu. Fikile ingilosi. Hallelujah. Fika uJesu. Wathola ukuthi le ndoda ihleli. Hallelujah. Yenza njani indoda? Ihleli. Basizekele abanye. Abanye basuka engwelezane bafika kuphambi kwayo. Bancedakala babile emakhaya. Abanye basuka le komo emhlophe le. Bancedakala. Abanye basuka bomadlankana. Sake yona yodwa. uJesu nakafika ibona ukuthi yona yodwa isele la. Enesikhathi eside. Waqonda kuye le ndoda wathi hey baba. Uyathanda yini ukusinda? Yathi le ndoda awunkosi ngiyathanda. Yephi inkinga? Amandla nginawo. Ngoba la kusebenzwa ngejubana la. Manje mina le jubana nginalo. Uma lizama iqhibi mina ngikwazi ukugijima bangigijimela kuqala. Wathi uJesu noma sebegijima eqala ngenxa yokuthi isikhathi sifikile akusadingeki ijubana. Ngibheke. Ngenxa yokuthi isikhathi sesifikile akusadingeki ijubana. Ngenxa yokuthi isikhathi sesifikile akusadingeki imali. Ngenxa yokuthi isikhathi sesifikile akusadingeki nokuthi uzuthandaze ngezilwimi. Ngoba sekufike ini isikhathi. Sekufike ini basalwane isikhathi. Akusadingeki nagama la sonto. Ngoba sekufike ini isikhathi. Uyiwesel uyichurch uyiRoma umNazareth anithi amen. Akusena ndaba isikhathi sinjani sifikile. Ayisethu uJesu ke. Njengoba sekufika isikhathi phakama. Athi wabuza lo baba athi awukosi. Ngiphakama njani ngazange ngiqale lapha bonke abantu baqala khona. Wathi ngenxa ukuthi isikhathi sesifikile. Sesishaya ama shortcut. Abanye baqala emanzini. Wena usuqala emanzini. Uyophakama manje. Phakama. Hayi indoda ke yavela yaphakama.
yezwa maqakala aqinile. Wathi uJesu thatha lespontshi ofike naso ubuyele ekhaya. Thatha ispontshi indoda yahamba. Bayibuza, awu ingilosi ifile? Yathi akufikanga ingilosi. Kufike omkhulu kunengilosi. Fike omkhulu. Fikile omkhulu, kufikile omkhulu, kufikile omkhulu, kufikile omkhulu, kufikile omkhulu. Ogama lakhe linguJesu.